Sanibonani, igama lami nginguNokwanda wakwaZulu. Ngiyanamukela futhi kwividiyo yami yakwa-YouTube. Kwividiyo yami yanamhlanje ngizonibonisa ukuthi ngipractice kanjani for i-acrylic application kwi-almond shape. So into engizoqale ngiyenze ukukhetha umbala we-acrylic engizosebenzisa. Ngiqale ngaswatcha lona, bengifuna ukubona ukuthi unjani, awungichazanga, then ngalandela ngalona o-sweet pink. Uwona-ke ngigcine sengiwusebenzisa for i-acrylic application yami. Amabhidi engiwasebenzisile for le process abe mabili. And guys, ngalama video engisuke ngikwenza ngisuke nginibonisa ukuthi ngipractice kanjani ekhaya. Angikaze ngaye esikoleni ukuyofundela lento, just mina ngiyafuna ukuthi ngiyazi. And mase sengibheka ngizijaja mina ngibona sengingcono, then ngalenkathi ngisaqala sekungcono akusafani. Uma sengiqedile ke application yami ngihambile ngayokomisa umzuzu owodwa. Bese ngomisile-ke lana, then ngaqala-ke ngafayila ngilungisa amaphutha engiwenzile, then ngizobe sengibhafa. Uma sengiqeda ukubhafa, mase sengifaka i-top coat naye ngiyomise umzuzu owodwa ngisebenzisa i-UV light yami. Bangani, ningakhohlwa-ke ukusubscribe ne-comment ni-share kubantu enibaziyo, abangani benu kanye nemindeni yenu. Ingangisiza kakhulu, ngiyabonga.